uCharlotte uthi akasoze alikhohlwa usuku lwangomhla ka-28 kuJulayi ku-2006 owabe engumyeni wakhe wadubula wabulala izingane zabo ezintathu zilele. U-Antoinette owayenezinyanga ezingu-21, uMarius owayeneminyaka emihlanu, noBianca owayeneminyaka eyi-16. I couldn't protect my own children. Now today I'm still a police officer and it's challenging. You know, sometimes you ask yourself, why are you still in the police? What's the point? You couldn't even protect your own 3 children. And they threw that against me in court as well. Ngeshwa isihluku asiphelelanga lapha. Emva kwezinyanga eziyisikhombisa umyeni wakhe ebulele izingane zakhe kwamvulela icala lenkohlakalo emsebenzini. He opened up a theft and fraud docket against me. That is 7 months after he murdered my children. Emva kweminyaka eyi-17 izilonda azikakapholi. Uthi nakuba sekwedlule isikhathi eboshiwe kodwa ke usasabela impilo yakhe. And I feel 12 years is not justice for the murders of my children. Owabe engumyeni wakhe uMarius uzofaka isicelo sokukhishwa Ngoshwele nesizolalelwa ngomhla ka-13 kuDisemba. Uthi ke uzosiphikisa lesi sicelo.